Ngihleli ngithi kanti. Hayi bombali. Ma. Kwenze njani endlini kwaba njena wena ukhona? Mama sesibhizi kancane thu. Busy. Ntombazane sithi ngihambile ngamakhelwane uhleli la ngishiye ngefoni. Buka endlini kunjani? Buka amabhoda kanjani? Buka izitsha, buka phansi kunjani? Gogo ngisasebhizi. Ngesikhathi wena ugezile uyacwebezela. Buka kunjani uma kunje endlini? Gogo ngizoklineza. Awuvele amabhoda wabaleki uzowaklina. Awabaleki. Yebo. Hayi bo wena ntombazane. Kusuka nini wena usunje sowushintshile nje. Awusahlaliseki, awusahlali la ekhaya. Usuyinto nje. Ibo awusakwazi kupheka wena la endlini, awusakwazi uma uhlezi usendleleni nje usuke uthi uzophekela uba izitsha zigezwe uba Izitsha ngizogeza. ukline bani-ke endlini. Ngizokusuke ngikumuke le foni oyiphethe yezwa mina. Ngizokumuka le foni ungaphinde uyithole. Hawu. Inkinga Bunganama ngikhuluma nawe ubhizi ngale foni yakho. Wembayi. Ngikhuluma nawe lokhu ubhizi usineka nefoni yini lo oyibona lapho? Thu ngizokubonisa nawe thula. Wembala ngisesilima phela. Ngithe sukuma upheke. Oh. Ugeze izitsha uclean. Thula. Letha la, letha la. Letha la lo foni yona ekuhlangisayo letha. Eh wena. Thatha le phone. Yini kona lokhu kuhlekisa wedwa la? Ngibuna ingane bungenzela umhlolo. Yini kona lokhu kuhlekisa wedwa la? Ngizokumuka kwale foni mina. Wangilanje nobaba wakho akuthengele ifoni ebizayo. Hayi bo. Hayi wena, angithanda ugeza izitsha wena pheka. Gogo ngizogeza, ngizogeza. Manje ubanjwe yini kanti? Ngisacabanga phela ukuthi kumele ngiqale kumele mina kola endlini kuningi. Awuqali ngokubeka amanzi ezitsha kanti? Ah, Hayi kusakuba bo. namanzi. Usahlaliswa lento bekuhlekisa la efonini. He, hayi nomhlobo. Ngani samanje asisadlali sesidlala ngamafoni hleka zodwa. Hey, akugeza izitsha. Hey ndodana. Lady. Hey nawe ufike ebusuku njalo sesilele la ekhaya. Kuyasebenzeka kodwa. Esothini olady kuyasebenzeka kona ungathini isho. Into yamora umsebenzi lo. Uyamora uqamba mama. Akudlala ukusebenza ebusuku uphuma njalo ela kufanele kulalwe uyongena wena. Akusimpilo leyo. Masathini umsebenzi awukho. Eh, sekuphekiwe kodwa. Nami yazi. Hey ndodana inkinga yami uphekile kona ngoba ngicabanga ukuthi uzofika. Inkinga nje lo mzukulu wami Nkosi yami usengiphe inkinga. Hayibo. Hawu mbali seyinkinga ndodana. Senzeni ngephansi sami ma. Hey, yazi ndodana akasakhuzeki nje. Ukhulume naye mthola ahlele ahleka nefoni nokuthi uthi nje akakuzwa. Hayi angeke. Uvuke ekuseni nje ahlale Hayi nefoni. izinto zabo ama social media ntomntoni lawo TikTok babo lawo. Akasenzi lutho-ke la endlini akasagezi izitsha akasapheki akenzi uma sowuphekile kuzobona ngayisa kahle ngisadla uyadla uhleka nefoni uyadla uhleka yonke into nje isakahlala kanje aphuma ahambe abuye ebusuku. Ebusuku. Oh, Ebusuku. uhamba akasho nokuthi uyaphi vele aphume nje. Uphi yena manje wakuzoshaya o 4 5 angakabuyi. Kwamanje angimazi kwakuthi uyiphi. Uhambe nini? Uhambe ekuseni akashongo nokuthi uyaphi. Kumanje nje mina ngiswele ngisho umuntu engimthuma. Ufuna mesekamela nazo. Hayi phela bafuna kulungisa lona. Hayi awazi sengihlezi nje ngingedwa sengiyathuma ngiyapheka ngiyenza yonke into nje la endlini. Hayi phela Ngesikhathi ngithuma umzukulu. Hawu. Suka kuphi ma ole akasho ukuthi uphi. Akasho mzukulu uma afika ngimbuza ukuthi ubuyaphi akachazi. Akasemlinda kuwe. Uvele nje abe bhizi ngefoni yakhe njengoba ngisho akangiphenduli ngisho ngiphendula. Akezwa nje nokuthi ngithini kuye nje uba bhizi nje ngomakhalekhukhwini. Bengathi ngikhuluma ngedwa ngisho ngingamkhuza kanjani akanandaba nje akangizwa nje nokuthi ngithini. Iqale nini leyo nkinga leyo nto leyo? Hayi. Ngeviki eliphelile ndodana suka nje sekulesibili leviki. Ngisabathe ngiyamkhuza-ke njengentombazane mhlawumbe uzongizwa uma kukhuluma mina ngumama. Akwenzeki lutho, akezwa nje lutho endlebeni. Ah, ake simlinde ma. Awusimlinde. Uzokuchaza ukuthi ubuyaphi ntombazane. Awu magriza. Hayi bo. Magriza ngibuye bona abangani bami. Wena usuyazenzela wena la ekhaya. Awusasho noma uphuma sekuhambe la ekuseni nje ubuya ngalesi khathi. Phela Uphumela uhleka ngefoni njengenhlala yenza. Nje sekuphuthuma ebini yami. Ngani bangitshela sekuphuthuma yabo. Yini le ngaka bese iphuthuma? Phela kungani mama ngikhumbule phela bavakashe emakwemplazini manje phela. Ah, sazokuchazela baba kho ukuthi uphumaphi ngalesi khathi ngoba kade kufuna. Bani? Sazokuchazela yena. Ngimtshelile ukuthi wena usahlala. Ubami. Hayi. Ngisengavuka manje. Uvukile. Njani ukukhathala? Ayi, ngcono. Ngani kwenzakalani ngapha? Baba ngivakashile. Yini into engitshelwa umama ukuthi ungasahlala la ekhaya? Ngiyahlala ekhaya. Oh, kusho umama ukuthi akusukela ngathi wahlala ekhaya. Hayi usho ngokuthi ngiyavakasha. Ama kanjani amabhodi manje? Hawu, bengizovakasha nje ukuthi ngisengibuyile. Uzwa. Yenzo. Phekile ekuseni before uhamba la. Sekuphuthuma. Yini ephuthumayo? Yini ebalulekile kangako? Ungazigijima ushiye indlu kunje. Abangitshela ngami bengibiza. Besengihamba. Abangani bakho abalulekile ukudlula la ekhaya. Uyithatha le foni yakho leso. Ngoba ngathi yakusanganisa manje. Ugogo wena usuzopheka manje la. Ukhona wena. Wena kwezwa lutho ndoda. Akha Maphethe amanzi. ifoni leyo. Yini umsebenzi wakho ukudla la ekhaya manje umsebenzi wakho wena. Ngiyapheka. Asizukuzwa ngawo. Sizuphathwa. Usho uma usufuna ukuphatha phela uphume la. Hawu. Ungitshele manje phela yenza amasimba la. Ungitshele asizuphathwa ulibu. Mhlawumbe uzozwa-ke ndodana uma sekukhuluma wena ngoba kade ngikhuluma naye. Mhlawumbe uzoshintsha sazi. Uyongilalela? Yebo. Okay, sawubhodo la. Hayibo. Mbali. Mbali. Hello guys. Unjani? Sharp. Have jacket. Eh, Yona batho shem. Yo, ba tsema ntlong ba mborile jwang. Yo, ba yenzini? gore ba ntutse mola nka re nama moketa. Yo, a tseba ba mborile jwang. Yo. Ko ba ngibalela. Thiwang. Uthena lo mama. Bafundisi. Thiwang. Ngigeza izitsha, amabhodwe, ngipheke. Maye wena usungaze uhlushwa yileso zinto lezo. Hayi, yo. Wakhithi uzohlala nendoda. Mama, yazi umuntu ofuna ukusebenza emakhishini ubela isikole aye straight edorobheni ayofuna umsebenzi. So mina ngifuna ukusebenza emakhishini engidodeni bona. Ngidinela umuntu obona njengami, ohamba njengami, hayi mani. Naye uyakwazi ukudila, emasakana ukuthi ngami. Ngoba naye umhleli la angitshela ngokuthi wahamba la. Oh, abazali bakho labo kodwa nina, abazali bakho. Kodwa abazali nabo. Ah, Yabo, futhi ngine-plan le nto engiyicabanga kule nto eyenzakala lapha ngiyicabanga. Nje yabona futhi kule kuleli ngisathi ngibanike umoya kancane nje ukuhlala ekhaya. Nge-weekend ngingahamba ukuhlala ngithemba. Ake ngizuzwa Lebu. Umncane nakayo uhlala ne-boyfriend. Kanti uhlala kuyena nyaka. Akuyiminyaka kodwa lisesemncane kabi lesi sifo. Leso zinto awusemncane. Maye ngilinde unyaka bani ke khona uzohamba. Ah, awusemncane. Malele ngabazali bakho. Uyazi ukuthi le nto uzoyenza uzobe nama-results wayo. Awekho amazizathu. Kumele ngabazali bakho. Hayi. Ngaya ngabasukela ngisavela mos. Abantu abangibonile mfethu ngivela bangikhulisa. Bangazi ngisho ngikaka mayisi ukuthi ngingena. Ebathungu. Ushaya umoya. Uma ushaya umoya ngendoda uzazibona. Ngivuke emakhona mina. Ngeke ngihlale ngihlile emakhona mina. Mina lapha endlini uyahlala hebe hebe ugcoba ifoni hebe hebe. Ugogo. Yo, ngathi ZCC ukhuluma kaningi kaningi. Yo. Khuluma kaningi ngcono makakushumayela than ukuthi uzophuma endleleni awungcono. Ngaloku ashumayela kaningi kaningi. Wena wonke usufuna ukuhlala ne-boyfriend. Laba abantu bakwazi uziphethe kahle imali kujike kava. Phela izinto ukuhlala naye kuwuphatha kabi and stuff. Ukuhlala naye ukuhlala endlini kunokuhlala phandle and stuff. Uhlala endlini. Oh, okay. What if leyo ndoda leyo yakho yogcina seyenze kabi? Uzofuna futhi ukubuyela kubazali bakho. Yo, yabona loyana ula. Oh, ulapho. Uka left. Hayi, good for you ke ntombazana. Loyana. Wish you good luck. Ungathani khoza. Hayi wena kahle wena ulokushumayela yabona noma sezingicabangela ukungibuya kulo ula ngama-advice ngiyakubona ngathi unalo mqondo Futhi la ngalelo ngiyakhona ngizwabe ngikomodela ngisho ukuthi angikhuzanga na. Khohlwa uzabe ungazi ukuthi alilili. Oh, usho nje. Hayi, good for wena. Ngizobe Ungena nje, ungena nje wena. Ubuya. Ngeke ukubanga mama. Awutshela balakhuzanga labangani bakho. Abangani bami bathi Since ufike la, hey, since ufike la ngo-9 wena awukho la. U-5 manje isikhathi. Mama ngibuyile. Awukhuzeki umthetho wakho. Mama bengibavakashele ngisho angithi lo ngihlalile ngangahambi langa lonke nabamangele ukuthi uza mhlawumbe bathi ukuthi ngiyakhuluma. Bamangele. Yebo. Bamangele. Bamangele phela bazi ukuthi kwenzakalani batshe ukuthi ngiyagula phela manje mina Udla udlaphi? Ngidlaphi kanjani manje baba? Udlaphi ukuhamba la ekuseni ukuze ubuye manje? Ngibangani wami. Phela banemali. Musungilinga ukulunga kwami ngoba. Musungilinga ukulunga kwami. Baba ma ngokuvakasha nje sengazenza into engaka. Ngokuvakasha nje kayiwanani. Zero bengihamba bengikhona nanibonile. Bengihamba. Ngihamba. Uthi kwenze njani? Ngithi baba mangivakasha ngisho. Awukhuzeki. Baba nginalise ngangihamba. Ufuna ngikwenzeni mbali? Manje le ndaba ngathi bankulu maye baba ngisho ngiyasho ukuthi ngivakashile ngeliwani. Thini? Khuluma uqhubeka mntana qhubeka. Hayi ngivakashile ngeliwani ma. Hayi qhubeka. Ilanga liyi-1. Yeah. Kwala ekhaya kume hamba qhubeka abangani bakho. Mama gogo bekakhona mangihamba. Pheke bani ugogo? Ngiyabuza phela pheke ugogo yena mntanami. Ngithi naso uyasebenza uvuka ekuseni uyasebenza mntanami. Qedile esikoleni uyasebenza. Uvuka ekuseni abuye ntambama. Kunjani kunjani emsebenzini mntanami? Ngabe ngivakashile. Emsebenzini. Kunjani? Asizokuzwa ngawe yeso. Yeso. Iyagcina lento namhlanje, iyagcina lento le. Yeso, uyangizwa ngithini? Uyangizwa ngithini? Kwenzenjani umsindo ongaka yini? Uyajwayela lokhu. Ubuka ufika manje, sithi hambe ekuseni la. Yo wena, asizokuzwa. Bani kodwa nawe kunini ngikubuza? Eh? Agcina amasimba lawo. Sikhuluma nawe, sikhuluma nawe. Nosikhuluma usele. Ngikhuluma nawe. Bufuna ukuthi uzushaweke ukuze uzothi Ngivakashile. Uvashele baba. Sona namhlanje, sona namhlanje. Uzohlala la. Pheke ekuseni njengezinye izingane. Sona namhlanje awuyindawo. Uzohlala la. Hlala phansi. Sizokuzwa ngawe. Njengoba ugqoke ingubo nje zokuswega uvakashe uvakashele bani? Ngivakashele abangani bami. Bangani bakhe besingabazi ngikaze ngibone ngabangani bona. Yini bona bangavakasheli wena? Kaphela akudlaleki le ekhaya. Umdlalo onjani lo? Lo ungadlaleki la ekhaya unjani? Awukazungihlula lo. Mina awukazungihlula. Ngizokuphathwa kuwe. Hawu. Ngakho nale nto yakho ngazosungula ibuye. Mntana. Mntana mntanami Mbali. Ngicela ukuthi ulalele, ukoshintsha indlela zakho. Uyazi ukuthi le mpilo oyiphilayo ukuthi iyisanaphi ekugcineni, ungagcini sowusola. Ukuvakasha kwabuyisana indawo. Ukuvakasha kubalulekile nokuba nomsebenzi wala ekhaya. Uma ungekho mina ngithume bani? Ngokanjani ngihlala ngiyi-one? Uhlala angithi mina ngihlala nawe njengomzukulu wami. Uyiphi enye ingane ekhona la ekhaya ngaphandle kwakho? Ngoba wena bongayenzi yonke lento wena besebenza nawe la ekhaya sihlezi ndawonye yonke into esenoma uhamba usho manje awusathi usuvele uphume nje usuvele ugeze nje ucwebezele uphume. Kanti inkinga yakho ikuphi ngempela kungichazela? Namntana mntana ngicela ushintshe iy'ndlela zakho ukuzama ukuqoqa le mpilo oyiphilayo ngempela ngathi hayi ayikho inhle ngale kwalo babakho uzokuqeda ngenduku. Kuyini nokubuya ebusuku futhi? Uma akusisi ebusuku ngabo-5. Uyingane wena yithi. Kuyini? Uwo kumele ulayele la ekhaya noma wena kumele ulayele umthetho wala ekhaya. Uma kuthiwa ingane la ekhaya ifike ngo-5 ngale kwa-5 akumelanga kumele ulandele lowo mthetho lowo. Uma kuthiwa uphumi la ekhaya namhlanje. Ngoku-5 akusisi ebusuku ngosinjile. Hayi. Uphethe wena sesizwa ngawe manje. Babakho ukushaya kancane athi akuphindi. Yebo. Hayi ingane. Welcome to a new home. Hayi lana kuzophila kamnandi free yabo. Yeah, akusena baba ke manje. Manje sibakele izinto. Ah, ngikhathele futhi. Finally ngaze ngahlala nesithandwa sami. Oh, uNkulunkulu. Yeah. Sengikhathele shame. Sekusele ubabakho ke manje simenzele plan kodwa ke hayi. Simele sisebenze manje ngibhekele manje. Yani, kumele ulungise nami ke ngithi ukuthi yabo. Ngikushaye ngenye. Welcome eNingizimu Afrika. Safike baba wami lo manje. Ah, baba kusingamendlela fastika. We are thina uzo understand ukuthi ayinye abathizwa. Wey. Maybe wena nje bekangaku-understand ngokugena. Yazi mina nasengingahlala naye lana sikhulume nje ngama-out nje. Ndodana azangilalanga ebusuku. Yini ma? Khathazekile ngomzukulu wami akasalali ekhaya kule nsuku. Yastress abantu abalangani. Kumanje awazi noma usaphila noma kwenzakalani lakhona. Didekile ngempela-ke manje. Futhi manje lokho kunokwenzeka ukuthi ngishayiwe. Kodwa nakwakungamelanga umshaya, kwakumele ukhulume naye kahle. Unendlebe angithi. Bona manje kunalokuba wesimo. Kodwa manje uyazi ingane zamanje ayishawa. Buka manje uhambile. Yabona ngane zamalungelo lezi. Akusalali nasebusuku. Kodwa mina ngiyakutshela, yabona ngento ezokutshela. Le nto ayikho ngabangani. Le ngane seyajola le ngane. Seyajola. Hey, nami okunye ko engikubonayo lo. Sabangani. Hawu, ingane encane nje sengathi uyajola. 16 years seyajola. Hayi, ingane zamanje ndodana. Kodwa phela sesingasho ukuthi uyajola. Kumanje asimazi ukuthi uphi. Ngacabanga ukuthi akubangani bakhe noma ayesemgibedweni. Akuhambe ubuza laba ngani laba bakhe ukuthi uphi. Bazi ngabangani bakhe. Kodwa ngeke usize ukuhlala kanjalo. Khona sekufanele singasamdingi. Sekuphele iy'nsuku le ngane ngiyabona. Ngizamile noma ukubuza, yini ngihamba ngibuza. Yazi ingane engiyaziyo eyangasesitolo kaMaqhinga. Mawuba Amaqhinga esitolo ngapha eceleni kwakhona. Ingane yalapho umngani naye. Ukungene lapho ufike ubuze yona. Mhlawumbe izomazi ukuthi ukuphi. Ngempela phela sikwazi ukuhlala kanjani singayazi. Mina siyisona le nkinga la. Athi ngizama ngakhuphula lapho eish kude kodwa kwamaqhinga uzwe. Akulalanga ebusuku. Ngapha ntombi kwamele ngene. Uyazosibona phela nathi indaba yey'ngane. Eish. Uyabona ma? Ingane yakho. Mane ubuye naye. Imali itholakala kodwa nkosi yami le ngane. Hayi. Sengihluphile-ke kodwa nayo. Hayi. Yo, kanti sengohlula nokubingelela nje. Ubaba wakho Baba wami yini maye? Ugane like nje ugane umama la akhona. Lapho akhona uloku fofuyelana nawe. Asazi ukuthi And uyakufuna. Ungisaphi? Khona ngathi oqala ngiphumile kubo like ngiyahlala khona and ngifike ngifundisa. Akuna freedom lana. Okokuqala lana umzala wakho kuze. And then two uneyisoka. Uthi uba ufuna bani? Ufuna wena. Uthi ngizweni. Usizazela kodwa nje uyafuna izindoda yakasiyami. Hayi ayazi manje ngithola ithuba ngiyazi ngithola ithuba. Yazi like ngitshela something. Ngimtshela ukuthi ngithini. Sengitshele something. Ngibangela Yabo into ezokutshela nokuthi umkhwezi wena umkhwezikazi. And lapho nje, ha. Vele vele ngumkhwezi ngizobe ngumkhwezi. Asikho lapha kodwa into yokuthi ngithayela ukuma ngisiqefele. Like ukuba ngisiqefa ngamabanga amabi. Ubaba wakho lo- Ubaba ngokuthi ukuzele. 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 Wena uloku expect umendo uhleli for nalo mfana for how many days? Angikho emendweni. Yes guys, I understand. Ngibuzeni ukuthi le nto injani. Ingozi uzongitshela ukuthi kumna like ngi-free. Makuthi ngilale ngiyalala. So guys yeah. Makuthi ulale uyalala. Yeah. Ucabanga ukuthi yini la uzophelela khona. Le usazophelela ekhaya ene. Ayikho uthando. Yazi ngishiye ibhodi so uThemba uyoze alambe. So la ningeke. La thembanyana yakho yona yenjani? Jesus. Yo, yazini. Hey, nalo mngani lo. Mina ngibona ewakho, ewakho. Mina ngeke asoze nje ngikhathele lo mnganyana wakho. Lo owalulela abazali bakhe, lo owalulela abazali bakhe. Hayi, like yilo uhlulile, uhlulile. Yeah, babe. Ngiphethe indaba ezimnandi kabi. Bekuhambisa ama-CV le nabo nabo Yo, ngisakhathalanga lapha. Sengimele ukuthi nje basiqashe. Yes. Awazi ngikhathele kanjani. Cabanga nje, abangani bami baba nesidingo. Hayi. Yo. Themba. Hibo. Themba. Themba. Kwenzenjani manje? Themba. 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 Themba, cela uvuke ngiyacela. Themba. Themba. Kwenzenjani manje? Themba. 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 Kanti kwenzakaleni? Themba. Themba. Baby. Oh. Themba buka. Themba. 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 Yo. Themba. Themba. Yo, Nkosi yami. Themba. Themba. Kanti kwenzakaleni? Why kanti ufuna ukuhlala bese kuthi uyangishiya? Themba. Themba. Ngibulala Themba. Ngibulala Themba. Ubulala Themba ngithi. Mina ngibulala Themba. Ubulala Themba ngithi. Mntanami, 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 mntanami. Mangichazele, mangichazele. Mangichazele. Ubhele ungamsiqale Themba, ungabhele ungamfuni. Ufile ufile uThemba wami lo. Ubani uThemba? Ubani uThemba ufile? Umbuzo umbuzo waziyo. Umbuzo umbuzo waziyo. Ngoba kahle ukuthi uwe lokhu ubhizi lokhu uhlumezana naye. Ubufunani Themba kodwa? Lalela mntanami, lalela. Mangibamba. Mangibamba. Hlisa umoya. Akho amazwe enhlahla. Hlisa umoya mntanami, hlisa umoya. Hlala phansi, hlala phansi, phuma kwakho, hlala phansi. Hlala phansi, hlala phansi. Hlala phansi, hlala phansi, hlala phansi. Ubani uThemba mntanami? Ubani? Noma ngisho amazi Themba. Angisho amazi. Angithi mina kodwa ugijima lapho lokhu ngigwajisa ufuna hlukane nami. Babufunani kimi kanti? Mntanami, uThemba angimazi mina uThemba. Unamanga uyamazi, uyamazi abafundi wena uwe Themba. Uwe ngiyekele, ngiyekele uwe mna Themba. Uwe, uwe. Ayekho umuntu ongabathi ngaphandle kwakho uwena Kwenzenjani manje? ungafuni. Yini kwenzenjani? Angisho umntanakho lo, umntanakho ngithi umlaleleni uThemba. Mntanami uyabulala. Uyabulala vele umbulali. Ubani lo Themba lokukhulunywa ngaye? Ubani lo Themba? Uyamazi yena ngithi bekabhize ekhuluma ngayo noThemba. Angimazi, angimazi, azi ngiyakosana. Kwehlisa umoya ngane yami uchaze kahle isitori sakho. Cha isitori sakho ngempela. Kwenzenjani? Ubani lo Uzochaza uba uyazi ukuthi wenzeni. Uyazi baba ukuthi wenzeni. Ndodana kwenzakalani? Ubaba mama belokuyeza laphaya erumini laThemba amhlukumeza. Ubani Amtshela ukuthi ahlukane la. uThemba? UThemba nguye lo muntu baba bengilokhu ngiya kuye sonke lesikhathi. Ngifana kade ngithandana naye. Mina mntana ngazi ngombulali mina. Nakho kuqala namhlanje baba. Qala namhlanje. Manje ubaba umazi ngani umuntu ozwana nawe? Okungempela ma Ungifune kubangani bami mama ngifuni. Uthe ungitshela ukuthi bekaloku amhlukumeza loku abhikize mama bamkhuza ukuthi ahlukane nami. Uyakwazi lokho ndodana? Mama ngifana nawe. Uyamazi lo Themba khulu. Uyakwazi baba uyakwazi uyakwazi. Bali Uyamazi wona lo Themba msholo. Kodwa sike sayisola le ndaba yakhe yokujola. Kodwa sengaze asole wena ukuthi ubulala Themba umazini lo Themba. Ngoba besisangene nawe singamazi ukuthi ukuphi. Khona okwaziyo yini ndodana? Eish, ready. Aso edawala ngolunye usuku. Hawa nawo manje wangidida. Khona okwaziyo yini wena ngaye lo Themba wakhe amsholo? Eish. Oledi bedelela la mfana bedelela. Ngikhulume naye kahle wakhuluma ukudelela. Oledi ukhona umfana ongakutshela la way ingane yakho imthokozisa ngakhona. La way ingane yakho imnandi ngakhona wanqatsha umoya. Hayi kube nje ukuhluthuka yazi. Eish. Mngani Eish. ungakuthola kuthiwa phela uyoboshwa. Hayi siqinisile sokuthi inkinga ngomkamela. Akekho ozobuyela kimi. Thixo. Ithiweni-ke manje le ndaba? Eish. Akumelanga yazi manje. Akumelanga yazi. Ayi ngididekile inkosi. Ayi, sengilungisela ukudla. Angisakwazi manje ukuphila phambi kwakho. Ngcono mina ngikulandele. Yeah.